Welcome to Let's Talk Development Football, where feature stars and leaders of the game connect. Whether a player, a coach, or a club owner, we are coming to you to talk all things development football. Mina nguMapholo Bawufuze ufulela mashiya amahle asezoshumayela iqadi unyuso. Namhlanje ngise-UJ eJohannesburg ePimville la kade kudlala khona Orlando Pirates against iRichards Bay. Iscore siphele ngo-2 Orlando Pirates 0 iRichards Bay. Namhlanje ke sivakashelwe ohlelweni lethu uSiyabonga wakamdlalose obuya le phansi eRichards Bay. Siyabonga, please introduce yourself to our viewers. Sanibona, igama uSiyabonga wakamdlalose ngisuke eKZN njengoba besilana besidlala against iPirates. Although ama results awahambanga ngendlela besifisa ngakhona, but we're willing to fix next game. Babukeli bethu namhlanje ngijabule kakhulu. Mina njengoba ngishilo ngathi nguMapholo Bawufuze ngifulele mashiya amahle iqadi unyuso. uSiyabonga is one of the learners. Mina I'm a teacher by profession. Is one of the learners engibafundisile esikoleni eklasini, ngimazi on a personal term eklasini. Siyabonga, awutshela ababukeli bethu emakhaya ukuthi ijourney yakho iqala kuphi wena njengomdlali? Kahle kahle vele ibhola ngiqale eKZN eSikawini ku-team bibizwa ngePhuma United, coach Majimbo. So ngikhuliswe yena vele ngikhule kuye, and then ngiqhubeka kwa-development yami until ngina 12 ngaselectwa iPrestige Academy. Yeah. So from there ngidlala khona i-development yami behamba khona until ngiqeda isikole, and then manje after there ngaya kwi-Black Scorpions. Yeah, I remember. Yeah, and then from Black Scorpions angiqeda ngesizini I joined Royal AM. Unfortunately baphuma ke kwi-league, and then ngila manje ku-Richards Bay. Babukeli bethu Nyanda umdlalose waseSikhawini njengoba seshilo. Siyabonga. Yes. Mfethu usushilo ijourney yakho iqala kuphi? Usushilo ukuthi wena usuka kuphi? Excited kakhulu ngale show yanamhlanje. Siyabonga, ngicela ukuthi sifundise abantwana basemakhaya. Yes. Inhloso yalolu hlelo lethu ukufundisa abantwana basemakhaya about i-development yebhola lilonke, nabazali, abocoach, kunabocoach abazobukela wena, kunabocoach abazothanda indlela wena odlala ngayo, kunabocoach abazothanda ijourney yakho. Ngicela sifundise abantwana basemakhaya nabocoach nabazali about development football ukuthi ibaluleke ngani emntwaneni. Engakusho nje ngifunde kakhulu kwi-Prestige under i-leadership ka-coach Siphamandla. Is that inhlonipho comes first, respect. Without respect, I don't think you can go far. Discipline, hard work, dedication, ukuzazi nje na ukuthi ufika usukaphi, ungafiki kuleyo ndawo leyo uthole ushintsha, and then siwenza ngezinye indlela ongafundiswanga zona ekhaya. Discipline ngiyacabanga yona i-key, respect and hard work nje ngiyacabanga ukuthi iwona ama-key okwenza umuntu ukuthi ekhule nanoma ikiphi i-career. Njengoba seshilo kusiyabonga umdlalo sababukeli bethu, i-discipline ne-respect iyona into ebaluleke kakhulu nanoma ngabe kuyiphi i-career. Siyabonga, awusho wena usuke ekhaya wazodlala ku-Prestige eGoli. Beyinjani relationship yakho nabazali? Abazali bakusupporte kangakanani wena uzufike la ufike khona namhlanje udlala ku-DDC eRichards Bay today? Ngasho ukuthi abazali bangeseke kakhulu, although uqala kwami ibhola kwakungelula kubona because yazi abazali prefer kakhulu isikole. So iqiniso lelo. It was hard kumina ukuthi kubakhombisa, to make them believe ukuthi I can succeed with it. Ngebhola. So I had to work hard, and then with the help yePhuma United and Prestige njalo ngonyaka there were awards, so abazali bebejabula uma bebona lawo ma-awards. There's something. And then from there motivation yaqhamuka, bengeseka, bengiphusha, and then bengisiza ke nazo zonke izinto edingakalayo ukuthi udlale. Babukeli bethu seshilo Siyabonga kwamdlalo ukuthi kubalekile ukuthi umzali asupporte umntwana wakhe kwi-career yakhe yebhola, ngoba inhloso yethu thina njengohlelo lethu Talk Development Football ukuthi sifundise abazali emakhaya, sifundise abantwana basemakhaya, KZN, Eastern Cape, Cape nakephi, about i-development football ukuthi abantwana babeze eGoli bezozama ikusasa labo bayaphumelela. Nangu Siyabonga mdlalo usephumelele phambi kwamehlo ethu. Siyabonga. Ngikubonile mina isikole ibhola bekwazi ukubalansisa. Ngabafundisa kanjani abantwana basemakhaya nabazali about ukubalansisa between isikole nebhola, because siyazi abazali bathanda kakhulu isikole and isikole sibalulekile, football is just a short career. Ukubalansisa kanjani konke lokho wena njengomdlali? Well, kumina to come to that ngasho ukuthi I give all the credit to Prestige.
kwakungelula kakhulu kuthina as intwana sakhulu ukuthi ekuseni you go to school, after school you go to training, after training you go for extra lessons. Then still after lapho futhi you still have to do extra training. Homework yonke into okuhlangene. So pressure bikhona, although bebekwazi ukusimanage kahle ePrestige, ingakho yonke indawo la ngiyakhona ngiyaliphakamisa igama lapho because bangisize kakhulu kumina. Kwakunzima kakhulu because ngifika la eGoli, I had to skip grade 7, so kwakunzima kakhulu ukuthi ngi-adjust kwamanye ama-class because I skipped grade. But because of hard work nendlela babesipusha ngayo ukuthi sinake isikole nayibhola, because ibhola lihambe lotho nesikole siyafuneka, sibalulekile kakhulu. Useshilo ke babukeli bethu, siyabonga umdlalo ukuthi kubalulekile ukubalansisa between isikole nebhola. Siyabonga ePrestige kunabo-coach Amos abakucoachile, kunabo-coach Enhlanhlo, kunabo-coach Bheki, kunabo-coach Siphamandla, kunabo-coach abakucoachile emakhaya. Ungathini nje amazwi okubonga kulabo-coach bonke abakusizile uzofike la ufike khona namhlanje? Ngingasho ukuthi ukufunda kakhulu emakhaya okunye ngikufundile ukuthi umuntu ngabantu. Yebo. So nami ngila ngikhona ngenxa yabanye abantu bengengize ngiyenze kube babengekho, and from amajita esasijima nawo, if babengekho nami ngabe ngikho. So it's not only coach kuphela namajita, but ke to summarize ngingabonga kakhulu ko coach, kakhulukazi ku foundation yami ngisaqala ukudlala ibhola ku coach Majimbo ku Puma United. Uyena first trainer yami, ungiphusha kakhulu. Abantu they believed ukuthi I was short, so I couldn't make it ukuthi ngibe goalkeeper. But I was always there working hard with me, pushing me until I made it to Prestige. And then ngathola nabanye abo-coach abaningi who believed in you, who believed in me, abangiphushile kakhulu. And I would like to highlight to Coach Silo Ekhwati. Without him ngicabanga ukuthi goalkeeper coach ePrestige. Without him I think kuningi engabe angikwazi ne-goalkeeping itself. But to wrap up ngingabonga bonke coach bePrestige, bePuma United, Black Scorpions, eRoyal AM, ngibona nginamhlanje ngiyimina ngenxa yabo. Babukeli bethu, seshilo kunyanda umdlalo wase ukuthi uyilento ayiyona namhlanje ngenxa yabo bonke coach abamcoachile before. Black Scorpion, Prestige, Royal AM, wonke amathima awadlalelile. Siyanibonga thina njengelesi Talk Development Football. Masiya. Nginombuzo la. Sibonile kade i-under 17 yodlala iWorld Cup yenze kahle noma idliwe ku last 32. Under 20 yahamba ya World Cup yaphuma kuma group stages nayo yadliwa kuma knockout stages. Ungathini nge-development football e South Africa? Are we doing justice to yonke youth ne-development yonke yebhola? Well, lapho ngingasho ukuthi kanjena because manje you can see ukuthi from starting nje ku-GDL Gauteng Development League supporta kakhulu, and then you check kwama-league ase-KZN. Yebo. Ama-tournament amakhulu, maningi ama-tournament. Ngingasho ukuthi basupporta kakhulu, although phela vele yonke indawo kunala sokhalaza khona kancane, but ngiyacabanga ukuthi zonke izinto ekugcineni kuhamba zilunga. Njengoba seshilo kunyanda ukuthi development football as South Africa, we are doing it justice thanks to all people who are making it work for intwana ezincane ezisemakasa, ezisemalokishini, ezisemakhaya eNatal, eze-Eastern Cape, ezisempumalanga, eziseLimpopo. Masiya, before ngiqede, I'm excited to be in this show today. Masiya, na umbuzo enginawo futhi omunye olandelayo for wena, uzibona ukuphi in the next 2 years njengomdlali? Well, engakusho kakhulu ukuthi mina in the next 2 years ngizibona ngidlala PSL, although akhona ama disadvantages. Yes, God bless you. Yes, because of belief and nangendlela engakhuliswa ngakhona ukuthi kufanele uzithembe. Nangokukhulela emakhaya, nangokukhula silusa besibuka ezinye inkomo ebeze nganazi impondo but bezelwa kunjalo. Okusho ukuthi yala noma engenazi isipondo, never mind the situation obhekana nazo. Okay. Hlezulwa nje ukuze uzothola impumelelo. Njengoba seshilo kunyanda umdlalo ose ukuthi noma ngabe inazi impondo inkomo kodwa iyakwazi ukulwa. Njengoba sisho isiZulu ukuthi ayihlabi ngakumisa. Nyanda, before ngiqede nje Nyanda sengizobuza umbuzo wami wokugcina. Nyanda, kunabo Zwiri odlale nabo, you were competing with them ku Prestige. Kunabo Thulufelo ku Sikhukhune, kunabo Phopho la ku Pirates, kunabo Joy, intwana zonke ezibuya ku GDL. Thina nabo umohlangana nabo njengoba nje ujwayele ukudlala against bona, usazodlala nemagesi, usazodlala nazo zonke abantu odlale nabo ku GDL. Kuyakufile kanjani kuwena njengomdlali? Ngijabulisa kakhulu lokho ukubona amajita sasiphusha nawo, sizabalaza nawo ukuthi esefikile ku level esasiphupha ukufika kuyona. Kahle kahle ngasho ukuthi we are starting to live the dream, so kungijabulisa kakhulu lokho mina.
Babukeli bethu uZwiri sizoba naye in our next episode next week. Bazobedlala against Orlando Pirates, i-Captain, iMagesi, uThepho kaTawulo waseNorthwest. Masiya, siyabonga kakhulu mfethu ukuthi benazo ohlelweni lesanhlanje. Ngiyabonga mina. Masiya, ngicela ukutshela ababukeli bethu emakhaya ukuthi they are watching Let's Talk Development Football. You are watching Let's Talk Development Football. Siyabonga ababukeli bethu. Ngicela ungakhohlwa ukusubscribe on YouTube, follow us on TikTok and all other social media platforms. Siyabonga kakhulu. We are Let's Talk Development Football. Asiyeni.